Yabafowethu, uPhungalenja lo. Mnikazi we-EP entsha sha. Ethu nakho lokho. Right. Ngifuna ukukhuluma ngalento yokubhosha. Abantu abaningi bayacabanga ukuthi mhlambe ungizwa ngimhloniphe or kanjani. Nayo eyisa. Too much. Meyisa abantu abadala nikhulumi niyathula. Mase bhosha niyakhuluma niyabona niyanya. Bhoshwani. Right. Ndaba yami la. Kanti uNgizwe lo ohambe egadiwe uqhamuka ngamabhanoyi isukephi i-security yakhe uma engena etoilet. Isukungahloliwe yini. Ukube kuthiwa umuntu ade phethe isibhamu oyinkabi ofuna ukumbulala uNgizwe. Ucabanga ukuthi uNgizwe usaphila nje manje? Cha, ukube kuthiwa uge ngobo lo oshutha uNgizwe. Ucabanga ukuthi uNgizwe ngabe usaphila yini njengamanje? Yabo lento yogadwa isebenzi. Uma kunyiwa uwedwa njengoba adenya uNgizwe. Mhlambe nje lo muntu oshutha uNgizwe kade efuna ukumtshengisa ukuthi mase kuthi uyamfuna ufuna ukuqeda ngaye engamthola. Uyinkinga ngempela umuntu owazi ukushutha ubhosha ngoba manje kusho ukuthi nalawo la khona engangena afika kushaye. Uyayizwa le nto? Ngithi mina ukube kuthiwa uge ngoba mhlambe uyena nje asazi. Ngoba ngikhumbula kunenye indoda lapha eBhayibhelini eyayibusa inkosi. Le ndoda le bayifica nayibhosha bafika basika umphetho wempulampula eyigqokile. Isitha sayo sasingafuni ukuyibulala sasingceko yayo le ndoda. Yasika umphetho wengubo eyayigqokile eyimbathile yamtshela yathi inkosi ukube kuthiwa ade ngifuna ukuqeda ngayo ngabe kade ngaqeda. Buka nawe umphetho wengubo yakho. Naso lesithombe singahleka sisineke siveze lomhlathi kube njani. Kodwa engakusho mina njengomnikazi walokho nizomluza lo Ngizwe wenu ngoba uyabhayiza. Lesithombe nje sisodwa siyakhuluma. Ngiyamuzwa ukuthi simthandazise umuntu ahlupheke cha lesithombe sisodwa siyakhuluma nje sisodwa. uNgizwe akabhekela hamba khona. Wengizwe akusebenze lokho sebenza lokho. Sebenzisa lokho. Bhekela uhamba khona. Bhekela ubhosha khona. Uzofa. Ngoba lo muntu okushuthila acelanga ukushutha. Vele nje wakushutha waqede wasinameka lesithombe la sinameka khona. And njengamanje lo muntu inkulumo yakhe nje iphelele ukuthi mangabe kuthiwa ngifuna ukukushaya ngakuthola wena. Ngisho ngihamba ngebhanoyi uhambe ngani mangathi ngifuna ukushaya ngakushaya nje kuseni. Ilanguage yabantu abahlakaniphile akwazi ukusebenzisa lokho. Abafana noPhungalenja. Hluke ngakho nje ubona bahamba ukunyama mina ngiqonda ngqomi noma kuthiwa ngifuna ukunqoma nginqome emini nje libale langa. Ya. Yayizwa le nto. Kona kubhoshwani. Umuntu umongameli uzobantu upresident uyabhosha. Ubhoshelani? Why ubhoshe? Ubhoshelani? Umongameli. Wezwa abantu upresident uyabhosha. Uyithatha phi le nto? Yokunya. Usho ukuthi upresident bengaka nje bahamba bedlala ngamathishu benya. Hayi la kusebenza kusebenza Ngizwe lokho upresident ahambe ebhosha noma ekephi. Itoilet lika president liyaseshwa njengoba ugadwa nje.
Alisesho phela yabo lezi izilima zonke ezigadayo zonke lezi izithuphethu azazi fuck all. Yikhothamsuna azazi next. Bezikuphi esikhathi ushuthwa. Right. Sengiyangichazela ke manje ukuthi into ebhoshisa uNgizwe yini. uNgizwe akafuni ukungibona ngiphumelela mina njengensizwa yokuqala ngqa emhlabeni ekwazi ukukhuluma iqiniso kukubi kukuhle. Ngikhiphe iP yami wanya uNgizwe wabhosha.